Yeah. Uyalazi usizi lokukhulela emzini womuntu okungasiso isihlobo sakho nhlobo. Ufika umncane. Uyazi la emhlabeni u60% abantu abangazange bakhulele ukuyise nabantu abangazange bakhulele koni. Abakhuliswa mhlambe babu bani walapha ya owagcina esezwana no dadwabo mhlambe ka ngizothi mhlambe no dadwabo kababa wakhe ngithi yabona mhlambe ke umamkhulu owagcina esekana kwenye indawo okanye umamncane wagcina esekana kwenye indawo okanye ugogo owagcina esekana kwenye indawo. Ngizama ukukhuluma ngesibongo esingaphathelene nezibongo zakho lezi ezimbili kanye nogogo bakhe ngithi yabona. Uyalazi usizi lokufika uphile kahle ungaphansi kwalabo bantu kukuhle kumnandi. Ebese uthi mosukhulile bese bethi abantu uyazi akusikhona kini la. Wena kahle kahle kini kula. Ikade ungazi lutho wena uyihlalele uthi nabo bebeqibile nje kodwa ungena inkinga uyisebenzela kahle. Bese uthola ukuhlupheka lapho usuthi uyalungisa khona. Ukulungisa into engamele uyilungise. Kulungisani? Into engamele uyilungise. Lalela. Ngikhuluma lento ngoba sengike ngayibuka kanini. Yini ke ngiza nalento hayi ngoba ngiyazi. Kodwa ngithi angeke ngimcushise ngayo nina kakhulu ubungozi bokukakela isihlahla. Ubungozi bokwenzani? Bokukakela isihlahla. Uthi ngosutholile ukuthi mina kahle kahle ngizalwa lapha ya. Umama walapha ya. Ebese mase kufanele ulungise izinto zakho usufuna ukuba ngwakini. Bese uyasiyeka lesibongo ngaphansi kwaso esikukhulisile. Ungasinaki ngoba uyitshela ukuthi akusisona isibongo sakho bese ugijima uma usulungisa izinto yokwenzani uyolungisa komalume. Akenti useyinsizwe usukhulile sewuyathola ukuthi hayi kahle kahle ubaba wakho walapha kulezantaba umama wakho kahle kahle wena walapha lapha suka khona. Bese wena mase ufisa ukwakha ufisa ukuganwa ufisa ukwenza izinto zakho bese uyovundulila ikhala komalume. Uyovundulila ikhala kobani? La komalume. Ngoba kuthiwa ubaba akashadanga ubayeke labantu laba abakukhulisile. Hey okhumbula ukuthi iphalisha udlela ekhaya. Mhlawumbe wafika umncane la ekhaya nomqondo wakho ungazi ukuthi. Mhlawumbe wafika la ekhaya wena nomsuhlakaniphile kodwa ukhulu uncela la ekhaya yonke. Angithi yabona. Uvuke ekseni ulala. Umbeswa la ekhaya, futhi unyaza la ekhaya, makushisa uthola umthunzi la ekhaya. Angithi yabona. Bese mosuhlakaniphile usuyindoda. Bese uthi into zami ngiyilungisa kwabani? Komalume. Abantu abaningi bashiphile kodwa bazi ukuthi bashiphiswe yini. Abantu abadala bakwamukeli uma bezohluleka ukukukhulisa. Babalekile abantu abakukhulisayo. Uzungabafulatheli. Ungambukeli phansi umuntu okukhulisile kwaze waba indoda waba nentshejana kanje. Qala khona mase ufuna ukulungisa into zakini, yes? Uqale khona qala ukhipha inkomo yokubonga, inkomo yamasi. Angithi yabona? Inkomo yani? Yokubonga, inkomo yamasi. Bese ke mawuthanda amandla ekhona kube khona obenzela kona. Ungabashiyi nje ngoba usuthola iqiniso lokuzaleka kwakho. Ngeke impilo ihambe kahle. Ukhumbule ukuthi ukhule wena kwazi ukuthi ungakuphi? Abaningi niyazi ukuthi babahlabela ngisho imbuzi bababike. Umthetho uthi ingane yabantu mayifika la ekhaya nikwazi ke nani lokho niyazi. Awuhlali nengane la ekhaya ungayibikanga. Ithonga la ekhaya lingayazi ukuthi ifika kanjani. Iyabikwa noma ngabe kuthiwa iza kanjani. Noma bethu inesibongo sesilungu batshela abanikazi bekhaya ukuthi ungamangani sizohlala noqobhasi wakafan Firen la ekhaya sicela nimamukeleke nimbheke. Angithi yabona uyothi mayisekhulila lungisa izinto zakhe wena ukukhulu bengakho abasekho ogogo balapha khamusi weqa lomnyalo lo wena usihamba uthi uyolungisa kini kanti unesibopho sala ekhaya mhlambe bakuthela nangenyonga abanye bayathelana bafakana nephakhe. Manje ngizothi kini ungasigagela isihlahla lapho ukhuliswe khona noma ngabe kuthiwa wahlala 10 years noma 3 years wobonga mase uhamba. Avele uhambe nje ngoba ubusinde engozini la ekhaya. Ubusinde kulunyweni zinyoka, ubusinda kudliswa ama poison, ubusinda ekufeni, busindiswa ubani? Abanikazi bala ekhaya alikwazi ithonga la ngene ukudlubulundela lizongena emzini womuntu. Angithi yes. Ningabo sikakelani ini? Anolibheka ithonga elinikhulisile ningalikhohle kakhulu omamkhulu benu. Ngiyangibona ngenzani ngimamkhulu mina? Ngenzani?
Mantendi angimkhohlwa wangikhulisa ngimncane ngahlakaniphela kuye ngalungisa into zakithi kodwa kimi akupheli ukuthi ubani namanje nje bayazi omakoti bala ekhaya ukuthi i-budget nje yakhe every month ikhona akweqinyanga futhi yini engihlale ngimthuma ngithi awumkhohle umuntu okukhulisile noma ukukhulisa iminyaka elishumi umnake uyohlezwa ingane yakhe uthini mayikhuluma nabantu uthi ngini yakhe angeke kuphele kodwa sengaba wakithi kodwa ngeke kuphele kuyi ukuthi ingane laba bantu abaganile babalekile kimi ngihlale ngiyokwenzani lapha ngibheka ukuthi u-right ngibheka ukuthi ba-right angithi yabona akwenza kimi sengikwenza ukuthi mina ey'nganeni ezinye zize ngemuva ngoba yena uthembele kimi ulwazi angigqisha lona fanele ngilivusele kubani abantwana ba nabantwana bezemuva ngisho abantwana babantwana ba ngoba ngibalekile kuye nje ngenxa kabani ya noma ngeze ukuhlala naye sengiganiwa ngithi kodwa ngihlale ngithi bomakoti right namanje ngisemhlanganweni ngenzeni ngathi makoti umama ngithumele faka la zihamba ingane zawukhipha kwa-Shoprite bayahlupha abantu ngiyaniqwashisa ungasikakeli isihlathi ungamkhohlwa umuntu okwenzeni okukhulisile noma bekuthiwa umama wakho ukhona uyamazi nanga kodwa maya umama wakho wakunika udadewabo noma wakunika ugogo othize labo bantu babalekile empilweni yakho ngoba mhlawumbe uzohamba emhlabeni bakuphutha bakwenzani ningasikakeli ningabi njani amen